Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Hayike ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyathokoza ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje sizodla ukudla komphefumulo. Umphefumulo uyadinga phela ukondliwa. uNkulunkulu usibusisile ekhaya lezwi. Eminyakeni yonke emine edlulileyo sidla izwi usuku nosuku. Yonke iminyaka emine edlulileyo ngoMarch 26 ngonyaka ozayo sobe siqeda iminyaka emihlanu uNkulunkulu esiphakela izwi. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Alikaze lube khona usuku la ngithi angazi ukuthi ngizonikezani ngoba yena uyanginika kuba ngininikeze. Ngiyambonga ngendlela emangalisayo. Ngiyathobeka fikelwa izinyembezi. Ziyangifikela inyembezi kuthi kodwa mina ngempela wabonana uNkulunkulu kimi. Ngangiyisoni esingaka. Wangihawukela uNkulunkulu ngingelutho ukuba nginikeze umsebenzi omkhulu kangaka wokupha izimvu zakhe usuku nosuku. Akuyona into encane leyo, akuyona into esingayithatha kancane leyo. Abefundisi bayazi-ke uma nje uzoba nemvuselelo ushumayele full 7 days. Kufanele ungene emkhosini ngempela ngoba kufanele kulo 7 days abantu badla ukudla okungafani kodwa kube kuphuma emlonyeni owodwa wakho usetshenziswa uNkulunkulu. Mawungaqinile ekukholweni uzozithola usugandaya ndawonye. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu, yikho ngithi ngiyathobeka. Iminyaka ewu4 egcwele hayi akuyonto encane le ngoba nowesihlanu usuzophela kusele inyanga ezimbalwa. December, January, February, March, only 4 months left. uNkulunkulu sasigcinile ikhaya lezwi izoqeda iminyaka ewu5. Every day without fail uNkulunkulu ngiphila amandla okunikeza inkonzo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyamdumisa, ngiyathobeka, ngithandaziseni bangcwele kuba ngathi sengisebenze kangaka bese ngilahlwe esihogweni. Ngikhulekiseni bangcwele ngoba nani ngiyanithandazisa ukuba ningathi senilalele kangaka bese ngigcina esihogweni. Niqaphela into eyodwa, ukuthandaza, xhumane noNkulunkulu. Uyeke ukuhlunga intshumayelo, uyeke ukuhlola intshumayelo ngenyama ihlole ngomoya ngoba uzozibangela ulaka lukaNkulunkulu. Ungayihlungi intshumayelo ngenyama, uyilalelisise kahle, uyizwe kahle. Mawungezwanga hlehla uqale phansi voice note ulalele. Funa uzibangela ulaka likaNkulunkulu umelane nentshumayelo. Ngoba lokho engikwenzayo kwenziwa yimina. Ngiyenziswa. Senganitshela kaningi ukuthi angiprepare kulezi inkonzo lezi phakathi nesithuba. Kuvele kushaya isikhathi ngoba ngizokade ngibhizi ngikhuluma nabantu, ngidonsa iBhayibheli ngilibeke la. Bese ngivula kancane enkonzweni yezolo ukuze ngikwazi ukuqhubeka la ngigcine khona. Okulandela lapho angikwazi kwaziwa umnikazi wegroup, kwaziwa umnikazi wasithenga ngegazi. Ngakho qaphela, ithi qaphela. Hlala kumoya njalo. Makukhona okuphawulayo ku-wrong, yenza sure ukuthi ukuphawule ngomoya bese uyangitshela. Ngoxolisa futhi izithobe uma ngenza iphutha ngoba kobe kusho ukuthi ngaleso sikhathi ngikhuluma lokho uNkulunkulu bengekho kimi. Qaphela-ke, qaphela ufundo Isaiah 54 verse 17. Hayike angiqhubeke bangcwele, yinesicelo la. Ngiyacela befundisi kakhulu abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngeke ngacela ensukwini ezidlule ukuthi abefundisi phela ke beletha abantu nabo. Ubani wathi abefundisi abakwazi ukuletha abantu? Ngiyacela abefundisi baletha abantu. Number 1. Number 2, celana abazalwane benu baletha abantu ekhaya lezwi.
celani abazalwane benu baletha abantu ekhaya lezwi, kodwa bangabalethi kuwe, wena zijulukele uzitholela bakho nawe. Yazi ukuthi kulula ukwandisa abazalwane ebranchini. Zimbili izinto okufanele uzenze uma ufuna ukwandelwa abazalwane ebranchini. Khona abantu abanama-branch angaphansi ka-10, phansi ka-10. Khona abantu abanama-branch ukuthi makushaya isonto ntambama kufuneka report ngoba kufikanga muntu. Kubiza ukuthi uhlale ukumoya, uphume uzwe izinto ezenzakalayo. Makuthiwa kuyagulwa kwamakhelwane uhambisa umkhuleko. uNkulunkulu uzoba nawe uma ngikukhulekelile ugcotshwe yimina, uzofika ukhuleke lo muntu asinde kusasa afuna ukuzokhonza enkonzweni. Uma kunomngcwabo ungaphazamisa usuku lwangesonto lokukhonza kwakho, hamba emngcwabeni ufike uhlale uzithulele nje. Yomangala komunye yobe ukubona umfundisi obekhonjiwe vela linike wena izwi. Mina bake banginika izwi bengangazi. Ngake ngayikhuluma leyo nto kwabadala bayazi lo nkonzo ngingaziwa. Ngigqoka ophaca ngoba ngangilimele onyaweni ngingakwazi ukufaka isicathulo. Ngigqoka ophaca namasokisi. Cabanga ukuthi kuhambeka kabuhlungu kanjani. Ngagqoka ijacket kusebusika. Ngafe ngazihlalela ngathula. Kodwa kathi mase kuzofanele kusukuma umfundisi ophethe izwi wathumela ngabizwa. Wafike wathi uba isibongo, ngamtshela wathi wena uzophatha izwi. Lo muntu ngoba ngigqoke kanjena nje akukho tie, gqoka ibhluke ngagqoka ijacket ngifaka amasokisi ngifake izicathulo, ngikuzoze nje phela mina mangizibuka. Kodwa uNkulunkulu mayigcobile ukugcobile. Hambela imingcwabo, hambela izinto ezenzakalayo endaweni, hambisa imkhuleko, wazi ukuthi umfundisi. Ukhuleke uNkulunkulu awenze umsebenzi, abantu bazokulandela. Ihlazo ukuthi umfundisi uthi une-branch ba less than 10. Ngesinye isikhathi akufikile umuntu ajike umfundisi abuyele emva yedwa. Ihlazo lelo. Ayihlazo bafowethu, ngeke phela sikhohlisana. Udinga uzihlola ubone ukuthi usekukholweni na. Ubone ukuthi kukuphi ngoba phela thina sisebenza ngomoya ongcwele, uyena usilandela abantu. Yini engakulandeli wena abantu? So ke ngiyacela ke ake sihambele abantu. Ungahlukani nomkhosi. Ungahlukani nomkhosi. Ake ngime lapho kwamanje. Kodwa khona kokukhulu. Kodwa nje okukhulu nicela abazalwane benu balethe abantu. Kodwa mabe babalethe direct kumina ngoba kufanele lo muntu ngimthumelele imessage yesibusiso yena, hayi wena mfundisi. Nawe mfundisi letha abefundisi, letha abanye abantu ekhaya lezwi. Uma ufuna ukuba nebranch enkulu, uma ufuna ukuba nebranch ezokondla, ake ngiyeke lapho. Sidluleke. Sidlule lapho siye ngezwini lethu losuku la namhlanje. OkaJohn chapter 17, ngicela ukuguqa ngikhuleke. Baba, egameni likaJesu ngiyakhuleka, ngiyathandaza, ngiyacela uNkulunkulu wethu nomusa uzibonakalisa amandla akho. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ngicela usize abefundisi ezindaweni zonke Nkosi, bakhuthalele ukuziveza beyizisebenzi ezithembekile. Isitifiketi zabo abazemukelayo begcotshwa zisho kona lokho. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Angazi noma bayafunda noma bayakwenza noma benze njani. Ngiyacela Nkosi ubasize. Nalabo abazibona benama-branch amakhulu bakhuthale. Ngiyakhuleka egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. Sebenza ke Nkosi kuba wonke umuntu osekhaya lezwi angabi yivila, angathi kade ngangibaletha abantu sengiyekile. Ngoba akazi wena Nkosi obakhethile. Mhlambe sonke lesi sikhathi beletha abantu abangalotshiwe encwadini yokuphila. Ngiyacela ke Nkosi wenze umsebenzi.
Ngiyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Iba nathi ke Nkosi kule nkonzo, uyibusise uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Ya siyambonga, siyajabula. Ngibonga nje ukuthi ungitsheleke indlebe yakho. Ake sifundeke izwi lenkosi, umkhuleko wenkosi uJesu Kristu ekhulekela abafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Sifunda uverse 4 noverse 5 chapter 17 ngokaJohane. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe, izwe lingakabi bikho. Izwe lingakabi bikho. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sikhuluma-ke la, siqale sangena kwinkazimulo esithola laphaya kuMathewu chapter 25 kuverse 31. Sase-ke siqhubeka sathola indaba yabampofu. Ngiyathanda ukukhuluma ngendaba yabampofu ngoba abampofu bayamngenisa umuntu ezulwini. Number 1, ngeke ngachaza isikhathini esiphambili ukuthi uma uletha abantu bephenduka, indlela yokuqala leyo ezokwenza ungene ezulwini. Indlela yesibili ukunaka abampofu. Naka abampofu uzongena ezulwini. Uma sibheka la ngenkazimulo Matthew 25 verse 31, kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanisa abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Imisa izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Khona inkosi izakuthi kwabangakwesokunene sayo, zanini nini enibusiswe ngubaba, nidle ifa lombuso enewulungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Verse number 35. Ukuba ngangilambile nangipha ukudla, ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze nangembathisa, ngangigula nangihamba, ngangisetilongweni neza kimi. Khona bayakuphendula abalungileyo ngokuthi, Nkosi, sakubona nini ulambile sakupha ukudla noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Verse 40. Isiyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba abafowethu abancane, nikwenzile kimi. Nikwenzile kimi. Izolo sikhulume ngeZakha 19 verse 17 ukuthi otshele kompofu ukweleta uJehova, uNkulunkulu uyawubuyisela umsebenzi wakhe kuye. Ake sibheke amaHebheru 13 verse 1. Malume njalo uthando lobuzalwane, ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Yabona njengoba unqaba ukupha umuntu ukudla ecela, ezongena esangweni ukuthi ingane zimtshela ukuthi awukho, ngoba usiyamazi ujwayele ukuzocela kuwe, usenkingeni. Ngiyakutshela, ake ngixoxele indaba abakade babakhona ekhaya lezwi bazoyazi. Ngayixoxelwa ngomunye umfundisi. Uthi lo mfundisi kwakukhona ikhehla elalikholwa lisindisiwe, bese liyathandaza, liba nomthandazo lokuthi, Nkosi Jesu, ngicela ukukubona, ngicela ungivakashele. Nkosi Jesu, ngicela ukukubona, ngicela ungivakashele. Ngelinye ilanga likhuleka lomkhuleko kwafika izwi lathi, kusasa ngizofika, njengoba uhlala ucela ufuna ukungibona, ngizokuvakashela kusasa, mina Jesu. Lajabula ikhehla, lavuka ekusesekuseni, laklina indlu yalo. Umthetho walo lalithunga icathulo. Laklina indlu yalo, lapheka, lifuna isidlo esimnandi lizosidla noJesu, ngoba utheni?
uzofika. Lahlala lokhu libhekile uJesu uyangena, uJesu uyangena, uJesu uyangena, uJesu uyangena. Kwaqhamuka isalukazi sigugile, sikhathele, sidondolozela, icathulo zaso seyihlephukile. Sangena isalukazi, leli khehla lasibuka lathatha icathulo ubest ebelizowuthengisa, lanika logogo, ugogo wahamba. Yahlala ikhehla uJesu uyangena, uJesu uyangena, lutho. Kwafika ikhehla likhathele, lizocela ukuphuza amanzi. Lawakha amanzi leli khehla, laliphuzisa leli khehla elikhathele, laphuma lahamba. Lahlala leli khehla lilinda uJesu, latsheka ilanga, latshethe selintambama ilanga. Kwafika ingane ikhala, yangena ikhala idukile, ilahlekile. Kwenze njani mzukulu na? Mabemusho wayelako mhlawumbe between 5 and 10 years. Angisabone ekhaya, ngifuna ukuya ekhaya. Wakwabani asho, kungakubo kwabani kini asho, lithi malibheka ikhehla libonde kungale kwelokishi. Libheka isikhathi. Nkosi yami uzothi mangihambisa lengane afike uJesu angangitholi ngizokwenze njani? Libuke lidonsa ingane ngengala, sambe ngikusekhaya. Laphuma ikhehla, lahamba ikhehla, laye lafika. Layishiya ingane, labuya ikhehla sekuhwalele. Lahlupheka enhlizweni yalo, mhlawumbe uJesu ufikile ngisahambile. Hayi kuze kushaya isikhathi sokulala ikhehla liphatheke kabi ukuthi angazi uma uJesu ufikile noma kafikanga, kodwa akakwazi ukungathembeki. Thelithi liyalala, lafika izwi. Wathi uJesu, ngiyabonga, ungiphathe kahle ngifika. Ngifikile. Yasikhumbula lesasalukazi ebesinecathulo ezigugile, ezitshekile. Bekuyimina wanginika icathulo ezintsha. Ngiyabonga mntanami. Ngibuye ngabuya futhi. Yalikhumbula leli khehla ebelomile likhathele. Ungiphuzisile amanzi mntanami. Ngiyabonga, ungiphathe kahle. Ngibuyile okwesithathu. Lengane encane ebikhala ilahlekile. Wanginika usizo, wangithatha wayongibeka ekhaya. Bekuyimina, bengesiyona lengane ukucabanga ukuthi iyona. Ngiyabonga, ngifikile. Wangiphatha kamnandi. Lamangala ikhehla, lajabula, kodwa lamangala. Ngifuna ukukutshela ukuthi laba bantu obahlukumezayo bezekhaya, laba bantu othi ingane mazisho ukuthi awukho, mhlawumbe uJesu lo bekuvakashele. Wathi wena uJesu, wathi abatshela uJesu ukuthi awukho. Mhlawumbe lo befike ezocela usawoti, itswayi, ityiwa ngesixhosa. Mhlawumbe bekuuJesu. Wanqaba wena wathi liphelile kanti likhona ukuthi selilincane. uJesu ebona konke, wadumala wahamba obuyancishana. Awuzamukela izihambi. Usasazela ngezinja zakwakho. Uhlukumeza abantu. Uhlukumeza nezilwane. Ngisakhuluma ngokuhlukumeza izilwane, bakithi. Ngoba khona abantu abahlukumeza izilwane. Wenkosi yami. Mufunda iZaga 12 verse 10. Ngazi ngikhunjuzwa yini. iZaga 12 verse 10. Abantu abahlukumeza izilwane. Yeke ukuhlukumeza izilwane. iZaga 12 verse 10. Lithi izwi lenkosi, olungileyo uyakunaka ukuphila kwesilwane sakhe. Kepha isihe sababi siwulunya. Yes? Isihe sababi siwulunye elwaneni. Uyiphathe kanjani ilwane oyifuyile? Zona ezifikayo zizidlulela nje. Ikati olibona la ungalazi awulishayi.
olungileyo uyakunaka ukuphila kwesilwane, kepha isihe sababi silunya. Angazi uzofika uthini wena ezulwini. Ilwane zidalwe uNkulunkulu. Ilwane zicela ukudla uNkulunkulu azinike. Engibheka iHubo 104 umangalo ukuthi ilwane uNkulunkulu uyithanda kanjani. Mhlambe bese ngiyaphetha. Masivula iHubo 104 verse 27. Zonke lezi zidalwa zibhekwa wena ukuze uzinike ukudla kwazo ngesikhathi esiyiso. Izonke izilwane zidalwa uNkulunkulu zibhekwa uyena. Uyena ozinika ukudla ngesikhathi esiyiso. Verse 28. Uyazinika ukudla zibuthe. Uvula isandla sakho zisuthe ngokuhle. Verse 29. Uyasitheza ubuso bakho zethuke. Uyasusa umphefumulo wazo zife zibuyele othulini lwazo. Yamuza uNkulunkulu ngelwane zakhe. Uyiphethe kanjani ilwane? Inja kamakhelwane mayifika isidla amaqanda wenze njani? Eyishaya? Mayishayi. Ungayishayi. Ngoba uNkulunkulu ovula isandla sakhe wathi ayingene kwamakhelwane iyodla amaqanda ngoba ilambile umnikazi wayo akayondli. Ikhalile yazula uverse 29. Uyasitheza ubuso bakho zethuke. Kube nesikhathi la uNkulunkulu esitheza ubuso bakhe elwaneni ziyethuka. Ziyambona ilwane uNkulunkulu, ziyamazi. Uyavela kuzo. Kodwa mase sitheza ubuso bakhe ziyethuka ngoba zethembe yena. Uyasusa umphefumulo wazo zife zibuyele othulini. Mntaka baba phatha kahle ilwane. Phinde verse 26. Zonke lezi zidalwa zibhekwa wena ukuze uzinike ukudla kwazo ngesikhathi esiyiso. Indumiso 104 ngesiXhosa verse 27. 28. Uyazinika ukudla zibuthe, uvula isandla sakho zisuthe ngokuhle. Verse 29. Uyasitheza ubuso bakho zethuke, uyasusa umphefumulo wazo zife. Verse 30. Uyathumela umoya wakho zidalwe, wenza bube busha ubuso bomhlaba. Izilwane zidalwe uNkulunkulu. Izilwane uthumela umoya wakhe zidalwe. So kusho ukuthi umoya osesilwaneni nomoya okumuntu wodwa uyafana kaNkulunkulu. Umoya ngiyaphinda osesilwaneni nomoya okuwe uwodwa okaNkulunkulu. Mina ngikhuluma ngomoya. Angazi ukuthi uyiphatha kanjani ilwane. Ingakho ke iZaga 12 verse 10 ethi olungileyo uyakunaka ukuphila kwesilwane sakhe, kepha isihe sababi siwulunya. Angazi ngiyelene elwaneni ngoba mina bengithi ngikhuluma ngokunaka abampofu, kodwa sengifikile ke elwaneni. Nginethemba ngokugcinwa inkosi sizoqhubeka. Mhlambe ngomsombuluko noma ngolesibili, ngoba ngomsombuluko ngizobe ngingekho ebandleni. Mhlawumbe ngolesibili angazi lokho uNkulunkulu azosabela khona. Kodwa nje okusemqoka yilokhu ukuthi naka izilwane ngoba usazohlulelwa ngesilwane osinakile. Usazohlulelwa ngesilwane osihlukumezile. Usazohlulelwa ngento yenzile esilwaneni engafanele. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Ngiyacela Nkosi ukuthi ukhulume uzambule. Nkosi uthinta abantwana bakho balungisa indaba yakho indaba yabo nawe. Lapho bekone khona nalapho bebone khona izilwane bayisole ngoba bazosho esihogweni ngenxa yezilwane. Siyakubonga Nkosi ngoba uyasithanda, uvula izulu. Usitshela izinto ezizokwenza singangena ezulwini. Abanye bayazithuka izilwane bayibize ngayo yonke inhlamba le. Abanye bazinqaphela okuyinhlamba le ukuthi nxenxenxe enjeni. uNkulunkulu wethu sisize sifunde ukuphatha kahle izilwane ngoba zinomoya wakho, zinomoya esinawo nathi. Udumo lonke silinikeza wena, siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Baye bathi kabanye ngivala izulu uma intshumayelo ithanda ukuqina ngalolu hlobo. Bathi hayi uNsibanda uvala izulu. Kanti cha, ngiyalivula ngoba phela wena ubucabanga ukuthi likuvulekele. So-ke kanti alikuvulekele, usuthola izinto obungazazi. Washa inhliziyo yakho. Kunakho konke okufanele ukugcine, lithi iBhayibheli igcina inhliziyo yakho. Busisiwe nenhliziyo ehlanzekileyo ngoba uzokumbona uNkulunkulu. Babusisiwe abalindayo, bahlanza izingubo zabo egazini lewundlu. Vuma izono zakho, vuma izono zakho ngoba ufuna ukumbona uNkulunkulu. Uma ungafuni ukuvuma izono zakho, akekho okuphoqile, ngoba ngempela mawususha esihogweni yobuza wedwa futhi ubuhlungu. Kanti uma ungena ezulwini yobuza wedwa futhi ubumnandi. So-ke khethe yakho indlela zimbili. Baba uNsibanda uyavalelisa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi.